Inguquko emsakazweni Ukhozi FM njengoba beqeda i-financial year yabo ka-SABC ziqalile futhi sephelile actually sekushoda nje sibone ukuthi ubani osukile kuhlelo oluthize waya kolunye uhlelo. Umbuzo ukuthi uSel Beyonce noSiya Mhlongo bel-12 to 3 cafe uhlelo lasemini bazoqhubeka belishayele lolu hlelo noma bazohlukaniswa noma bayiswa kwenye indawo. No, ngizoninikeza leyo mpendulo ngoba mina sengihambile ngaba intuthane noma ngaba umaskito ngafike ngalalela ema-meetingini nganitholela. Ngakho namhlanje ngifuna nibophe oqala nazi ukuthi kuzokwenzakalani ngalabasakazi bobabili. But for now, please subscribe in our YouTube channel and also put a notification bell so that whenever we post new videos you get a notification. Libito la kalina Sikukhoma. Thank you. Let's get to it. Njengenjwayelo umsakazo wabantu i-SABC ongaphansi kwayo kukhona Ukhozi FM luke lithi njalo ngomhla ka-1 May lenze inguquko enhlelweni zalo. Namanje ke akushintshile. uSel Beyonce noSiya Mhlongo abashayela uhlelo 12 to 3 cafe sekuvelile ke ngomthombo ongaphakathi ukuthi sebezosuswa uhlelo lasemini beyisohlelweni lantambama lolu libizwa nge-afternoon drive currently olenziwa ngumzokoloko benomRosary. Sengishilo ke kwivideo engaphezulu ukuthi umRosary uyahamba uya uhlelweni lapha azoshayela khona noLady D uJabulu Jule. So khumbula phela ukuthi uLady D usene-service eningi kakhulu Ukhozini FM. Ngicabanga ukuthi sekunyaka wakho okugcina lo sekuyindlela ephuma ngayo, so usefuna uncelisa umRosary kulo mbele wakhe ogwansile kube yiyona ndlela aphuma ngayo ke leyo, nokuthi am-introduce kubalaleli basemini uJabulu Jule. So uLady D uzoshayela lo hlelo benomRosary ngokubambisana kodwa kuzohlukana ngeensuku. Lolu lasemini ke noma lolu lasentambama rada i-afternoon drive isizoshayelwa uSel Beyonce benoSiya Mhlongo. Uzokhumbula phela back then ukuthi meqalwa i-12 to 3 cafe abasakazi kanye nabaphathi beyinhlelo nabaphathi bomsakazo SAE lokhu Ukhozi FM inhloso yabo enkulu kwakuthi bethephe in noma bengene kwenye imakethe ababengakazi bangena kuyona le makethe yasema-suburbs koZimbali, koLalusha, Newlands, Zimbali sengibabalile bebefuna ukuzongena kuleyo lokho. So that is why bethathe uSel Beyonce noSiya Mhlongo uzobezwa nawo uma bekhuluma ukuthi noma belithula ngesizulu kodwa uyazi ukuthi kunemodel C nje nyani. So iyona inhloso ke le inqangi futhi sebeyizuzile ke ngama-strategy abo manje nangama-projection abaphathi sebebona ukuthi sekufanelekile ukuthi siyoqinisa so-strengthena i-afternoon drive. So khumbula phela ukuthi utheme ngena umRosa benomzokoloko ya kona belumnayile uba mnandi uhlelo lapho, but ayikho i-chemistry. umRosa uyashesha kakhulu and umRosa ulokhu umzokoloko uyanensa kakhulu, so bengekho i-chemistry lokho kwenza ukuthi abalaleli abaningi beluze interest. So siyazi ukuthi uma uthatha uSel Beyonce uthatha uSiya Mhlongo ubafaka noma uluphi uhlelo, uSel Beyonce uyagijima uyashibulika kwimic uhayi ngandlela esimanga, and then uSiya Mhlongo ufika nale i-dynamic leyo ukuthi uzocontrola uhlelo kamnandi ngomnyoninco nesizotha at the same time uyafundisa uyakha kodwa kuyaqhutsheka ukuba ne-entertainment futhi very vast, you know, unolwazi olusimanga lwamfana. So ngicathi iyona into abayibonile-ke le ukuthi cha ababathathe labo bobabili uSel Beyonce noSiya Mhlongo bebayise ohlelweni lantambama ilokhu i-afternoon drive. So izisho njalo nje inguquko. Ubani ozothatha lo hlelo lasemini? Guess who? DK Mr. Ratata Bheka Mchunu yena ke usezoshayela uhlelo 12 to 3 cafe lasemini. Ngicathi mhlawumbe uzolishintsha igama lalo, mhlawumbe eyibize ngalo noma lishintshe nje igama, but uyena sezoshayela uhlelo lasemini i-12 to 3 cafe. Thank you so much. Emzokoloko yo guys ayikho. Ayikhulunywa nginangiyikhulunye yakho. Ngiyabonga kakhulu. Please subscribe in our YouTube channel. My name is Sikukhoma.